uKhuzani Mpungose Idlamlenza ikhiphe ipost ku-Facebook lapho ebeveza khona ukuthi usephinde wathola amandla ukuthi ayokwandisa isibalo seyinqola ezomthwala iy'nqola zomlilo okuyimoto leyo Isuzu i-D-Max. Wase yakuveza ukuthi inqola yesikhombisa le athola amandla ukuthi ayithenge. Siphinde futhi sidlulise ukumbongisa okukhulu kakhulu uKhuzani umfoka Mpungose ngalokho akwenzile. Siyathemba ukuthi-ke abanye nabo abakwenzayo nabanye basazokwenza bazowathola amandla ukuthi bakwenze bezibonakalisa ukuthi umculo lo abawenzayo kukhona abakutholayo okuthize abangakwenza kuvusa amakhaya, kuvusa imizi, imindeni ibe right, ingasali imindeni idengwane, kubone kunomuntu obonakala ku-TV edumile. Kuyajabulisa kakhulu lokho esikubonayo. Siyathemba ukuthi-ke kusazoba kuningi asazokuthola nasazokuzuza kule ndima kaMaskandi ngoba khumbula ukuba insizwa enethalente, insizwa eyimiselayo, insizwa eyaziyo ukuthi umculo lo eyijoyinelana yayifuna ukuphumelela, ibe sebalazweni, iphumelele iy'ndondo, ikhule kulo mculo, ikhulise nabanye abantu, nabantu esebenza nabo bekwazi ukuthi bevuse amakhaya asemakhaya kubo, beganwe, bakhe, benze zonke nje izinto ezinhle nabo bebe ney'moto ngokuhlukana. So uKhuzani usakukhombisa-ke kubantu ukuthi kungani ewuKhuzani, kungani eyidlamlenze, kungani elida koMaskandi, kungani ewunqa phambili, kukhulunywa ngaye ngapha nangapha, ehlala etrenda usuku nosuku. Uma kunento igama lakhe uKhuzani right ehamba phambili ukhona. Nabazama ukumphika, ukuphika amandla akhe, ukuphika udumo lwakhe, ukuphika nje ithalente lakhe, nabo bayakubona lokho okwenzakalayo. Other than that-ke abantu abaqhubeke bedlala umculo kaKhuzani bawudlale kakhulu. Ukudlala ku-YouTube ama-advert singawajampi, kuyabasebenzela kakhulu. Khona abakutholayo bengabaculi, ababhadalisa i-subscription eku-YouTube nakhona kuyasiza lokho. Uzophinde udlale umusic wabo, kuyasebenza kakhulu. Nomcimbi-ke abantu bengawukhohlwa 22 March 2025 Carnival City kuyocelebrate iminyaka ewu-15 kaKhuzani afika endimeni kaMaskandi. Siyabonga, halala Khuzani umuntu yakho.